Lesgeza indaba zo-1 KZN TV ufundelo wasamkeliswa kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili usuku namhlanje. Kushaqwe izidakamizwa noma khalekhukhwini ejele lasempangeni liphezulu kweyizinga labanegciwane lesandulela ngculazi ogwini kanti uqinile kumthetho kwabashayela bephuze esikafaro. Ukhomishana umnyango ozokuhlunyelisa kwezimilo kuzwelonke uMahothi Thobagale uthi ke lo mnyango ubhekene nenkinga enkulu yokushushumbiswa kwempahla engavumelekile ngaphakathi emajele. uThobagale ubeke kanje ngesikhathi lo mnyango ugasele empangeni Medium Correctional Center ngesonto ebusuku nokuyilapho kuvundululwe khona umakhalekhukhwini kanye nezidakamizwa ngaphakathi ke emagumbini esiboshwa. Kushaqwe inqwaba yomakhalekhukhwini nezidakamizwa ngesikhathi umnyango ozokuhlunyeleliswa kwezimilo ugasela ngalindelwe kwelinye lamajele empangeni. Ukhomishana walomnyango kuzwelonke uMahothi Thobagale uthi babhekene nengwadla yokushushumbiswa kwempahla emajele. Some of them are going to be reclassified now into a category of high risk because of what we have found here. We found 33 cell phones, we found 50 Wunga tablets, we found 47 particles of dagga that are prepared to be sold. We also found a syringe and contents of any testosterone, which obviously is a substance that we, through our primary healthcare services, do not prescribe. It's a substance that even external hospitals would not prescribe, and it just administered in a manner that is administered in the cells. So we started around 6 o'clock. uThobagale uveze ukuthi lo mkhankaso uzoqhubekela nakwamanye amajele ikakhulukazi njengoba sekuyisikhathi samaholide okuphela konyaka. It's a national campaign that we are busy with. It's a campaign that we take up during the festive season, but our searches continue throughout the year. For instance, as we are here in other correctional facilities throughout the country, there are searches that are done. Last week only, we did 866 searches throughout the regions and also management areas and correctional facilities. It is important for us to continue searching in as much as we have a challenge of these contrabands coming through, either brought by members of the community when they come for visits, offenders, the inmates themselves when they go to court, and those that actually work in our farms, because that's where these things are dropped by those that supply and they end up in our correctional facilities. Ukhomishana uveze ukuthi bazoyiphenya kabanzi yokushushumbiswa kwempahla kuleli jele. We do investigate such instances. For instance, finding testosterone, in a well-packaged manner for administration, and you find it in the possession of an inmate who actually does not deny, who, because we had to engage him, who then admits that this testosterone is his testosterone, he's been using it for quite some time, it's not for the first time, So we need to then find the source, because our work is to correct these inmates. But there are those that disrupt that process by making it a point that they have access to illegal substances, they have access to cell phones that they are not supposed to have access to. The information on the cell phones, we also utilize it to prevent crime from happening. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uSiphamadla Gumede ngisempangeni. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni KwaZulu-Natal uMbalishinga ongushampeni wesifunda uthi ke lesi sifunda singesinye sezihamba phambili ngabantu abatheleleka ngegciwane lesandulela ngculaza i-HIV. Ekhuluma ke ngesikhathi ehambele edududu ngaphansi komasipala uMdoni, uShinga uveze ukuthi ke bazoqwashisa umphakathi ngaleli gciwane. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni KwaZulu-Natal nophinda bengushampeni kwisifunda uthi kubalulekile ukufundisa nokuqwashisa umphakathi ngegciwane lesandulela ngculazi. Uthi isifunda singezinye zihamba phambili ngesibalo esiphezulu sabantu abatheleleka ngegciwane lesandulela ngculazi. Ukusho lokhu ngesikhathi ehambela indawo yakacele ogwini. Silapha endaweni yaSogwini njengoba nazi ukuthi kwalontshwa
umkhankaso lo World AIDS Day wasuka eLimpopo ulonjwa umhlonishwa uDeputy President sabuye seza kwaZulu Natal walonjwa uPremier eMgungundlovu. So manje sesiki lama districts ke esiwasebenzayo yami ke ile ugu ke ngoba ugu ke nje asazi ukuthi enye ke yeindawo enezibalo eziphezulu kakhulu. So sisebenzisa leli thuba ukuthi sizofundisa siqwashise nomphakathi ngokuhlanganyela namanye ama stakeholders. Uthi kubalekile ukuthi abantu abaphila negciwane lengculaza bathola ukwesekwa ekhaya kanye nasemphakathini abayakhele ukuze baqhubeke nokulanda baphinde badle kahle imishanguzo yabo. Esikwenzayo nje kakhulu ukufundisa imphakathi ngesupport noma ngendima abangayidlala ukusekela ngoba kutholakala ukuthi abaningi naba defaultayo nabathi masebegula belele ngekho umuntu owaziyo abalandela treatment banikeza isupport. So yilokho esigcizile kakhulu emphakathini wethu ukuthi kubalulekile ukuthi banikeze isupport ikakhulukazi nasebantwaneni ibona abathwala kanzima kakhulu abantwana abakwi treatment ukuthi sonke nje njengomphakathi sibambe iqhaza. Uthi behulumeni bayazigqaja kakhulu ngesibale esehlile sezingane ezitheleleka ngegciwane lengculaza uma zizalwa nesibalo sabantu abathatha imishanguzo yokuthithibalisa igciwane lengculaza naso sikahle kakhulu abantu bayidla ngendlela imishanguzo yabo. Impela ezinye zezinto esingayiqaja ngazo njengohulumeni isibalo sabantwana abathelelekayo sehlile isibalo iadherence laba bathatha treatment ngendlela naso sime kahle kakhulu ngoba nalabe kade betracewa sebetholakele. Kodwa ke sikhathazekile kakhulu ngama new infections ukuthi laba abatheleleka kabusha bona bayaqhubeka nokuthi inamba zabo zinyuke. Ingakho ke sikhona kwa intsha ekhona la emphakathini nala kwisifunda sogu sihambisa leyo myalezo nje ukuthi abantu mabazithibe balinde baye ocansini oluvikelekile futhi no partner babaziyo. Ube sencinca umphakathi uziphathe kahle ngesikhathi samaholidi ukuze kunqandeke izigameko ezifana neGBV nokunye. Umyalezo wami uhambisana kakhulu nakhona lokho esihlangene ngako namhlanje ngoba isikhathi la impela esiyayisithola ukuthi abantu bayasabalaka bajabule ngokungayiqoqi. So kuyahambisana ke nama issues gender based violence kuzonyuka nako ukuhlukunyezwa. Siyanxenxa kakhulu nje abantu bakithi ukuthi sibe responsible kulesi sikhathi sigade uphuzo olidakayo olusetshenziswa ngokweqile ekuyilona lenza ukuthi ngempela sigcine sithola lezi ibale ekhuphukazi HIV and AIDS ukukhulelwa okungadingekile nayo iGBV inyuke ngamandla. Siyawuyala nje umphakathi wethu ukuthi masiqoqe sizinake sigadane futhi sisodwa njengomphakathi sigade futhi nabantwana. Lo mbiko benwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngikwacele. Kuboshoke umshayeli wetekisi eNewcastle ngemuva kokuzama ukubaleka ngezinyawo ngesikhathi ebhekene necala lokushayela ephuzile. Okhulumela kumnyango wezokuthutha kwaZulu-Natal uNdaba ezinhle Sibiya uthi ke umkhankaso wezokuphepha emgwaqeni #nenzani la ezweni iyaqhubeka ke nokusebenza ngempumelelo njengoba ke izivakashi sezibuyele emakhaya. Kusukela ke ihora lesithupha kuya ke kwihora lesikhombisa ekuseni namuhla zingaphezulu kwamakhulu ayisithupha izimoto ezidlule eMarian Hill Toll Plaza njengoba ke izivakashi sezibuyele emakhaya. Umnyango wezokuthutha esifundazweni uthi ke umkhankaso wokuphepha emgwaqeni #nenzani la ezweni uyaqhubeka ngempumelelo ukuqinisekisa ukuthi ke umthetho womgwaqo uyalandelwa. Namhlanje umhla ka-29 December 2025 ungqongqoshe usekhiphe isitatimende njengoba ku7:30 ekseni esho ukuthi #nenzani la ezweni operation ihamba kahle futhi iyimpumelelo iyakwenza ukuthi kube nomehluko. Uveza ukuthi namhlanje ekseni phakathi kwa6 no7 sekudlule imoto ezo600 lapha eMarian Hill Toll Plaza. Uyachaza umthombeni ukuthi ke iRTI inkanise yonke indawo babheke ukuthi ivakashi njengoba kucaca ukuthi eziningi seyiphindele emuva konke kuhamba kahle emva ukuthi sichithe isikhathi esihle la KwaZulu-Natal. Lona ke umfanekiso oqoshiwe oveza ukusebenza kwamaphoyisa eRTI njengoba ke eNewcastle kubosheke umshayeli wetekisi obezama ukubaleka ngezinyawo ngemuva kokuthi ke ebanjwe eshayela edle amanzi amponjwana. uSibiya uthi RTI isebenzisa kumthetho ka no nonsense
kunoma ngubani ke owephula umthetho wezokushayela emgwaqeni. Zolo ebusuku kuboshwe abo driver abawu32 njengoba bekubonakala ukuthi ke baphuzile, kanti ke kulo 32 lokukhona nabathathu abantu ababoshiwe bebezama ukuvimba ama-RTI ukuthi enze umsebenzi. I-RTI iyaqhubeka no-nonsense approach njengoba ke namaholiday la ka Christmas njengoba ke kuzohlukaniswa nonyaka sebebo 100 abantu ababoshiwe lapha eNewcastle okuhlanganisa umelaphi wezendabuko omunye osebenzela osebenza kwezempilo bese kuba uphoyisa elilodwa kube abo driver bamatekisi ababili bese kuba othisha ababili, kanti ke ungqongqoshe ke uyakuveza ukuthi ke iRTI izoqhubeka iqinisekisa ukuthi kunokuphepha kuwo wonke amagumbi amane la KwaZulu-Natal. Inhlangano yengameleke isikole esifundisa ukushayela esifundazweni KwaZulu-Natal ubumbano Driving School Operators Association ithi ke ikhathazekile ngenani labashayeli ababoshwa ngoba bephule imithetho yomgwaqo ikakhulukazi ke kulesi sikhathi samaholiday. Okhulumela lenhlangano uMzwandile Zondi uthi ke banxusa abashayeli kube baqikelele ukuthobela ke yonke imithetho ukugwema ke izingozi emgwaqeni. Abezikole esifundisa ukushayela sebephumele obala baveza ukukhathazeka kwabo ngenani lababoshwa bephule imithetho emgwaqeni. Laba ke bathi ke bawushayela ihlombe umsebenzi womnyango wezokuthutha esifundazweni iKwaZulu-Natal. Sifuna nje ukusho ukuthi indlela esibona kwenzeka ngayo emgaqweni sifuna unxusa kakhulu abashayeli abasebenzi bemgwaqo ukuthi abanciphise uphuzo oludakayo. Uphuzo oludakayo alisisizi ngalutho, alisiphumelelisi ngalutho, kunalokho lisifake indlekweni eziningi ezahlukahlukene. Sibona silahlelwa izimpilo zabantu ezingenacala ngenxa yabantu abaphuza utshwala. Sicela abantu abaphuzayo bengangeni emgaqweni, bengasebenzisi imigwaqo okanye bengayidrive imoto, umuntu akathola indawo yokuphumula. Bese ukuthi njengoba nje sisigabeni se-festive season sizoqala unyaka omusha, siyayazi imphiyozo eminingi eyenzakalayo ngalesi sikhathi lesi. Sicela abantu behloniphe ukuba semgaqweni, behloniphe nje ngisho nalabo esuke bekhona begwema ingxabano esuke zikhona endaweni la suke bezijabulisa khona. Sinxusa nje kakhulu abafowethu behlombe nesimo sezulu esingesihle kakhulukazi esifundazweni saKwaZulu-Natal, naso sisibona sinemthelelo eminingi ingozi zemgwaqo. Nonyaka lo mnyango uqhuba ke umkhankaso wokubopha bonke abatholakala bephule imithetho, kanti ke phakathi kwasebeboshiwe ummeli oyiphoyisa, abashayeli bamatekisi, abelaphi bendabuko kanye ke nabanye abaningi abanezikhundla eziphezulu. Ijubane iyona into eqala imbangela, okwesibili kube uphuzo oludakayo lona silibona kakhulu lweyimbangela. Mina izona izinto ezingigaphilile kakhulu ngoba ngeke ngize ngisho ngithi abantu abasha basanda kuthola ama license kuthina mhlambe kulonyaka oqala noma mhlambe banengozi omgwaqo kure ukuthola umuntu one license entsha esengozini yomgwaqo. Lowo muntu loyo umthola mhlambe nedent, mhlambe ethethe uyahlehla washayisa imoto yomuntu, mhlambe wathi wancinda imoto yomuntu isibuko. Sibona lowo minor thing esiwabona kubantu abasuke befunda ukushayela, kodwa abantu asebengoprofessor sebehlale kakhulu emgaqweni sibona nje ukubudedengu bunganaki ijubane, kubudedengu buphuza kakhulu utshwala. Umuntu makade yenza lento lena unyaka amaphakathi nonyaka abona nangoDisemba sazoqhubana nokuthi ayenza kanti ngoDisemba isiphithiphithi suke sikhona, simo sezulu suke singabavuni futhi. Lemboni ithi ke namanje ayikagculiseki ngezimfuno zabo zokuyiphucula. Bonke lezi imoto esikhuluma ngazo esithuthayo ukudla ezingenisa umnotho, bonke labo bantu ama license bawathola kuma driving school. So siyafisa ukubona ama driving school ehlonishwa, ehlonipheka futhi uhulumeni awenzele izindawo komasipala zokufundisela abantu ukushayela. Ama driving school nje akakethathwe nawo abe yipriority ku MEC wezokuthutha wesifundazwe saKwaZulu-Natal. Kuyekudumaze kona uthola ukuthi MEC lokho afika athatha intambo zohola umnyango wezokuthutha, kodwa akaze sayehluphe nokuhlangana nemboni yama driving school. Lokho kuyasidumaza kakhulu ngoba ku MEC abaningi seke sahlangana nabo asikaze sibe neshwa elinjengaleli sinalo, kodwa ke silokhu sinethemba lokuthi uMEC uzokubona ukubaleka kwemboni yama driving school. Banxuse nabanikazi balezi ikole ukuba ke benze konke ngendlela ke ukunciphisa ubugebengu kanye nokunye kuyona lemboni. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika uNtom khona Mbubu ngesithi Queen. Asithi shelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Sikwamukele mbukeli ubukeleke zona indaba ze1 KZN TV nazi kwekuyihlokane kuyizona ehamba phambili osukwini namhlanje.
Kushaqwe izidakamizwa nomakhalekhukhwini ejele lasempangeni liphezulu kwezinga labanegciwane lesandulela ngculazi ogwini kanti uqinile kumthetho kwabashayela bephuze eSkafaro. Umhlazi wezepolitiki osimele uDokotela Zakhele Shamasi uthi-ke kuyaxakwa kwenzeka eshamthetho sesifundazwe KwaZulu-Natal njengoba kosomlomo eveza ukuthi-ke angeke akwazi ukukhipha ilunga le-NFP uMbalishinga njengesifiso seqembu lakhe. Ekhuluma nethimba lezindaba uShamasi uthi konke lo kulele kwi-NFP njengoba-ke iqembu le-MK Party lisazolinda-ke izinyanga eziyisithupha kaliphinde lifake isiphakamiso sokungabethembi ubuholi bukaNdunankulu. Emva kungaphumeleli kwemizamo yeqembu le-MK Party lokugudluza uNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal lihlalweni, iqembu le-NFP libhala incwadi linxusa ukuba ilungu lalo uMbalishinga akhishwe kufakwe omunye, kodwa usomlomo waveza ukuthi umthethosisekelo awukuvumi lokho. Umhlaziyi wezepolitiki ozimele uDokotela Zakhele Shamasi uthi lokhu kuyaxaka kwazise kwiPhalamende likazwelonke iDA ne-MK Party bakwazile ukushintsha amalungu abo bafaka amanye. Kusamele ukuthi aqondiswe izigwegwe ePhalamende ukuphumelela kokuthi umama uShinga akhishwe eshamthetho sesifundazwe nokuthi abe umphathiswa kuzophumelela kuphela uma eseqondiswe igwegwe waxoshwa futhi eqenjini njoba kusho usomlomo noma kuyinto exakayo leyo ngoba iDA yakwenza lokho yakhipha umuntu ibhalela uPresident through usomlomo yathi akaphuma ungqongqoshe othile ngoba thina njengeqembu asikhulekile ngaye futhi asiphathekile kahle ngaye wakhishwa ngempela. Manje kufanele abe into efanayo nalana KwaZulu-Natal ma ithi NFP asikho happy ngomama uShinga ngokuthi umisiwe futhi eqenjini sicela ke asuswe eParliament. Bekufanele manje ke premier through speaker kwenzeke kanjalo bese twalethani ke umuntu enizomfaka njoba kwenzeka kunational, so akwazi kwenzeka into ethile kunational kuprovince kwenzeka enye ehlukile. Baningi abantu behoxiswe eParliament kungena abanye sibonile MK Party kwenza lokho even national kodwa abaxoshiwe abathile bayo babuyiselwe nje eqenjini ba redeploywa. Ekhuluma nethimba lesindaba uShamasi uveze ukuthi konke kulele kwiqembu le-NFP njengoba iqembu le-MK Party lisazolinda izinyanga eziyisithupha uba liphinde lifake isiphakamiso sokungabethembi ubuholi bukaNdunankulu wesifundazwe iKwaZulu-Natal. Okwenzakala kwisishawuthetho somfundazwe ukuthi my NFP iqhubeka njoba phela iMK Party ayisakwazi ukufaka esinye isicelo songamethembu uPremier ungakapheli inyanga eziyisithupha. Fani iMK Party linde inyanga eziyisithupha ukuze ifakeke futhi esinye isicelo sesibili sokuthi ayimethembu uPremier. Kusho ukuthi iqembu okuyilona lona kufanele lenze lokho njengamanje belihambisana naleso sicelo iNFP. Okusho ukuthi iNFP efanele yenze lokho. Manje kusho ukuthi umuntu oyisithiyo ukuthi NFP yenze lokho yena umama uShinga ngoba kavotanga ne-MK Party. Babona ukuthi ngcono ke kungena umuntu ozothi mayifika asifake ngoba bayikwazi NFP ifake isicelo sinjalo kungekho oseParliament ozobeka lo asethele umotion. Fanele bekhona umuntu oseParliament omele iqembu. Ngakho ke fanele bashintshe umama uShinga njengoba besho kungena umuntu ozimayifika nje athatha imandate yeparty kuthiwa hamba ufake imotion of no confidence on the Premier. Kuzokhumbuleka ukuthi iqembu NFP lisanda kumisa uMbalishinga eqenjini nophinda buhlalo wesifundazwe iKwaZulu-Natal ngaphansi kweqembu le-NFP. Ezindabeni ze-KZN TV bikuthabani maphumulo eRichards Bay. Umasipala eNyokasela usuqinisekisa ukuba ke zikhona izinhlelo zokulungisa udaba lezikweletu zabakhokhi bentela. Ekhuluma neziko lezindaba umphathi walomasipala uZamani Mcineka uveza ukuthi ke sebeqashe izinkampani ezine ezizolekelela ukwethula umthwalo wezikweletu ezilinganiselwa ku2.3 billion rand. Umphathi kamasipala eNyokasela uZamani Mcineka uthi baqashe izinkampani ezine ezizolekelela ukuqoqwa kwezikweletu. Cha, indlela ikhona besivele sesiqalile ukuyihamba. La isithe masibona ukuthi isimo sokuqoqwa kwemali asibi ngcono. Sabe sesiqasha ke inkampani ezine zo4 lezi eziqoqe ikwazi ukuqoqa ikweletu. Kema sihlala nawo zonke ekuqaleni sozophela November. Ngayicela ukuhlala nabo. Azibethole ukuthi ekusebenzeni kwazo sithola kwacaca ukuthi iminxa mhlawumbe nithathu noma mine yokwehluka kwey'nkinga zomphakathi.
okuyiyona ke ngithinte kakhulu engenze nami ngagijima ngayo kuba holi ukuthi siyibhekele eduze. Kanti uveza ukuba zikhona izinhlelo zokubhekana nalabo abangakhokheli kamasipala. Udaba lokuthi kule mizi ecishe ibe ingxenye yemizi ekweleta umasipala kunenkinga yokuthi ubunini muzi ibona obuyingcinamba la uthola khona ukuthi umnikazi muzi angasekho emhlabeni. Umndeni mhlambe usuke wazama uthatha inyathelo zokuthi ushintshe ubunini isikhathi esiningi ke sikutholile noma sesinawo umphakathi sesixoxisana nawo umphakathi kube ukuthi ukushintsha ubunini kunezindleko ezinkulu umphakathi wethu ongakwazi ukuhlangabezana nazo. Kulo 36,876 kwemizi le kulezi indawo usuzibalile dadwethu okufanele ngabe ziyasikhokhela. 15,000 was ilo kule category ngisho. Ubeseveza ukuba bazoxoxisana nomphakathi ngezindlela zokubalekelela ukube beshintsha ubunini muzi njengoba kuyikona okuyingqinamba ababhekana nayo. Ikakhulukazi kodwa sibheke kakhulu laba esifuna ubalekelela umkhandlu ufuna ubalekelela ukushintsha ubunini. Akusiwona umsebenzi wethu njengomasipala. Mawubuka nje. Kodwa inkinga ithi uma ungakulungisi lokho le mali ngoba phela bayasebenzisa ama-services bayawathola. Lo 15,000 usho lo 15,000 mangaka amanzi akulahlekelayo. Ingakanani imali ngabe uyayithola ngama-property rates elahlekayo. So umkhandlu kuzithatha lezo sinqumo cha akube nendlela yokuthi sibahlangabeze ukuze nathi ngakolunye uhlangothi sikwazi ukucleana kwethiwa ke i-data cleansing. Mawucleana i-data book yakho ngoba uzolothi ucharge abantu awucharge abantu abangeke bakukhokhele. Kwesikhathi sokuthi isiza lesi esingakhiwe nakho umnikazi waso kade asishiya akaziwa nokuthi ukuphi. So senza sikulelo hlelo ke and kusizile ukuqasha lezi zinkampani ngoba sasikutholile lo lwazi kuyo yonke indawo umasipala engaphansi kwamasipala. Kubi kuthobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV ngise-Newcastle. Inkosi yesizwe sakwaNtombela babanango kwaNobamba uVukani Ntombela ikhale kakhulu ngekwentuleko kwenetwork kuleya ndawo ngesikhathi ke kuhambele undunankulu wesifundazwe nongqongqoshe zokubusa ngobambisana nezindaba zomdabu. uNtombela uphinde wenxusa uhulumeni wesifundazwe ukuba kuthuthukise le ndawo ngenxanxathela ezitolo ukuze ke umphakathi uzozuza ngamathuba omsebenzi. Amalungu omphakathi abonakala ephume ngomningi bawo ukuzoba yingxenye yembizo yesizwe sakwaNtombela ebabanango kwaNobamba njengoba bekhambele ungqongqoshe wezokubusa ngobambisana nezindaba zomdabu kanjalo nondunankulu wesifundazwe kwaZulu-Natal uThami Ntuli. Inkosi kule ndawo uVukani Ntombela ukhale kakhulu ngokungabi khona kwenetwork kule ndawo nokwenza kube nzima ukusebenza kwizikhungo zikahulumeni ezikule ndawo. Kube udaba lwe-network cishe niyabona ngobaningi lapha nabazivakashela ayikho i-network. Sasingade sibeni udaba lokuthi ibabanango sinenkinga yayo i-network ngoba ungabibikho kwe-network akuphazamisi lokho kuphela. Khona i-police station lapha khona ama-ofisi kabulweni bakuthiwa abantu nabo abantu befuna ukulimazana zama ukufona abantu babangaza balimazana kanti lokuyinto engabonela. Inkosi yakwaNtombela iphinde yanxusa nohulumeni wesifundazwe ukuba le ndawo ithuthukiswe kube nenxonxathela ezitolo nokuzosiza kakhulu abantu bendawo kanjalo nezinye izizwe ezakhelene nale ndawo. Okusho ukuthi izobakhona amagaraji lapho kuzobakhona amathuba omsebenzi. Siyafisa ukuthi imphemba njengoba siphumekela nje nenxanxathela ezitolo ukuthi-ke konke lokhu namakhosi njengoba sikhona nje namakhosi angale angomakhelwane osudolo nonkosi uSilisi bonke baphumele edolobheni laseBabanango. So manje-ke ukuvuselelwa kweBabanango kuzosho ukuphila ngezizwe eziningi hhayi sabaNtombela kuphela kodwa kuzophila nazo zonke lezi zizwe ezihamba ngalogwalo. Ungqongqoshe uButhelezi kanjalo nondunankulu uNtuli batuse kakhulu amagalelo obukhosi bakwaNtombela ngeqhaza labo emphakathini wakule ndawo. Sisho ukuthokoza kakhulu kwethu kuwe Nkosi yesizwe ngokuba inkosi yesizwe igqugquzela ukuthula nokubuyisana ezweni sayo
nawahola isizwe ngokuhlakana. Amakhosi wona ahola umphakathi ngokuhlakanipha nawugcina ukuthula. Uthe sekhothama isilo sasosuthu lekwathengisa naye kwaba ukwazi owaba nomsebenzi ukuthi asuke lapha kwaNobamba ayobikela indlunkulu leyo suthu ukuthi ingonyama isikhothele baphansi ngenyawo wayilinda indlunkulu wabuya nayo kwakuyikhani ngoba isilo sasosuthu silele khona lapha kwaNobamba. Nakho-ke kwakhona kwey'nduna zakwaNtombela ngifisa ukubalula kakhulu uNdlunkulu ukaMkhabela ozala inkosi. Amakhosi ahlukene abeyingxenye lomcimbi obekuhloswe ngawo ukuqhamuka nezindlela zokuthuthukisa kwalendawo. Ezindabeni ze-1KZN TV bikuThabani Maphumulo eBabanango. Asiphinde futhi seyitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde-ke sikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze-1KZN TV nazi-ke obekuyizona ebehamba phambili osukwini namhlanje. Kushaqwe izidakamizwa nomakhalekhukhwini ejele lasempangeni liphezulu-ke izinga labanegciwane lesandulela ngculazi ogwini kanti uqinile kumthetho kwabashayela bephuze esikafaro. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi-ke lu-16.70 maqhathiswa nedola laseMelika libe u-22.52 maqhathiswa nopondo waseBrithani libe u-19.66 maqhathiswa ne-euro. Igolide lona u-$4,478.38 ounce olingahlozwe wona u-$60.64 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Uhlalo weMolodi Sundowns uHlophi Motsepe uphawulile-ke ngesimo seqembu kule season ka-2025-26 njengoba-ke leli qembu lingakaze-ke liqale kahle okufakazelwe-ke ukuphunyuka kwezikomishi ezimbili i-MTN 8 ne-Carling Knockout. Motsepe ukholwa ukuthi-ke asengaphenduka amatafula bekwazi ukuyivikela isicoco se-Betway Premiership nakuba-ke behleli-ke endaweni yesibili kwiligi belandela i-Orlando Pirates. Nasike isimo sezulu sakusasa singalendeleka. Bukeleke siyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe ke sokuphinde sihlangane kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile